Bhuti kanti sokuphi phela bhuti ongilandzela lana tazi kubuyele ebhari yalana man, hey. Ngiphile ke ngila. Yeah. Baby. Baby ngiphathele lamandi lapho. Okay. Eish. All right. No, I bale khululeka ungabaleki. Ungabaleki. Akona uphoyisa uyabona ukuthi mina ethi yabona. No, hayi singabantu sonke khululeka. Siyawenza sonke amaphutha. Ubani Setup le. Eh? Setup ningisetupile. Setup yani manje? Ani ngisetupile yabona. Ngisetupile kuloko. Kanti bathi kona useJozi wena ke. Oh, hayi icala iphuthe lami likimi ukuthi bengiye eGoli. Ngase ngibuyisa i-take away. So sengifica nawe. Ayikho kodwa inkinga because nawe angithi ubunga kahle. Ningadla khululeka, hayi khululeka. Ya khululeka. No, mina kujup la ngiyajona nani nani hamba nabani. Hayi khululeka. Imina nje baba la ekhaya. Wena ungubani? USmalls. USmalls wani? Smalls lo uvakashile. Bengingede mina kutoganga la. Ngitolungisa namakhethini. Ah, ubani othe uzoganga? Oh, ubuzolungisa. Sengiqedile. Ubuzokwenza into enhle. Usuqedile. Sengiqedile. Usuholeliwe. Aba sengangihole bhatshani ngingasangiholeli sengicakhamba nje. Ngicakhamba. Awu, awungasaholanga. Angithi ngiya kufanele ukuthi ngidodonate vele it's fine. Yini udonatelani? Ngathi nginomakhethini ngiwafaka. Hayi. Akekho umuntu okufanele asebenze angaholi. Hlala la uzohola. Usudlile. Idla. Uphuzani? Ngicela imali manisanda. Ngiyaxolisa manisanda. Kanti bathi tona Ungazi negama. Bathi tona useJozi manje. Hawu. Ngabona thombe takhe ecingweni mina ngathi ngingakwati. Ngabona thombe takhe ecingweni. Bathi wena ngathi uthi wena ufana babuncwane uthi you are not a good performer. Wathi wathi angizivanga nje esitori ngiyona nje bengitile nje but sengiyahamba. Indaba engaka. Wena usuwazi yonke into la ekhaya. Ah msana wena ngicakhamba. Hayi khululeka. Uyazini? Ngifuna uku-introduce nasenganeni. Ingane ziyakwazi. Cha. Ngenze ukuthi wena ngowami navele ngumuntu ohlala ehamba. Iphutha lami ukuthi ufike ngingekho ngihlale ngihamba. Kodwa ngoba wena uhlala awusebenza ngithi. Angisebenzi. Ulungisa nje izinto lezi. Ngilungisa nje phela. Khona okunye okufile nanga ugadasi. Uzolungisa wona ney'ngane ngizocela ungilandele zona uyadrive. Ngiyakwazi ukudrive. Uyakwazi. Ngitangishaya. Udrivani? Angishayeni. Ushayelani? Awashaya umuntu osizayo. Ngidubula. Ushaya isigebengu, ushaya isigebengu. Ngathi wena uyasiza wena. Ukhanda ulungisa amakhethini. Ulungisa nogadasi. Ngifuna ungilandele ney'ngane esikoleni. Ziyakwazi iy'ngane? Cha, ngathi. Bengakwazi. Ngite amakhansi abekho abantwana. Khululeka, khululeka ngizoku-introduce. Ngifuna wena uzongenzela kanje. Uma kufuneka kunomhlangano wabazali esikoleni, ngingekho kuzoya wena. Ngoba umuntu ongathi uresponsible. Uwena nje uzoba khona lama ngingekho, uzoba khona hayi ukuthi lapho uyagada. Ya ukhona nje njengomndeni. Singalala futhi namhlanje. Sibe khona nama ngisaye khona. Ngilala ekhaya. Hayi, hawu. Iba khona nje. Angithi asikaze sibe khona sonke. Woku uhlale nje sibe khona sonke. Ungahlali makhona umake kuphela. Ngiyeva shop. Oh, nawe unomndeni. Hayi, nami nomndeni. Basele nobani mawula? Manje Idla, idla, idla. Khuluma kahle usudlile. Sana ngiyaxolisa abantu dama, ngiyaxolisa nje mfuthu. Awonanga imina iphutha likimi ayithi ngiyakutshela ukuthi mina fanele axolise. Wena fanele ngikukhokhele badulungisa la. Mina cha bengingaboni nothi kufile. Eish. Bengingabonanga. Kufe nini? Angixoxa maqiniso ngentando yini ofuna yini Ngizokukhokhela, ngizokukholela ngikubona. Ngibona nomusa wakho. Angiva ngiphelelwa njengobani wakalungisa into ingafile. Noma imina phela obengabonanga ngoba anginaki, ngiyindoda enganaki. Kodwa ngoba usukhona wena. Hayi, yeke indaba zeyibhamu. Uyayilungisa nazo? Cha. Ngithi mina idla wena ngoba manje ngiyabona ukuthi uzothi awudlile. Eish. Cha ngixolise manje yazi ukuthi ufike ngingekho. Eish. Yini? Ngihamba. Idla. Ngicaka ekhaya manje, ngicaka ekhaya nje mfuthu wami. Mfuthu wami ngeva ngalo mama kwala khaya ukuthi bathi nawo sasindoda responsible njani njani manje. Uyakwazi ukuthi uyakhala wena. Uzothini manje mase kuzokhala? Eish. Manje usufuna ukwenza mina umuntu omubi ukuthi uma kukhona mina uyakhala. Cha. Idla phela. Eish. Muphi yena? Baby, Baby. Singasayikhuluma ngicathi manje ah singasayikhuluma. khululeka. Ngiyabona ukuthi wena uthi usokuthi manje usubona mina ngedwa. Mhlawumbe awukangijwayeli. Uyeza naye. Ku-right mase ukhona naye. Ngingambiki manje. Ngingasiyikhuluma nje manje. Usuyamsaba naye futhi. Angeke sikhuluma nje manje. Wena uqosigqosa amaphoyisa kodwa uyasaba. Ngiyaxolisa ngathi kushito ukuthi angithi manje phinde ngithi angithi phinde kuyasho ukuthi angithi phinde ngithi angithi ngiyaxolisa manje. Khululeka. Ngithi mina kuwena iphutha likimi. Yeah. Mina ngihambile emzini wami ngangasho. Uyabona? Wabuya wanga. Wena ubuzofika wazi ukuthi nami ngikhona. Angithi vele. Manje ngezizwe omakhelwane bayacabanga ukuthi mhlambe mina nawe azwani. Icathu isigebengu ngelinye ilanga bakushaye bakulimaze. Ngoba bayiso lami mangingekho. Manje sekuzoba wena ke iso lami. Hlana phela. Akangiphelelwa i-appetite. Phelelwa i-appetite. Hayi kodwa ngiyabonga bhuti lokho ngiwelcome nje. Bathi ngicela indlela. Hayi awukhululeka hlala phansi. Mina angikaze ngikubone. Uyabona ngiyaqala manje usuyahamba. Isekhaya la ungalala anginankinga. Angeke ngikhona la la. Yini nani naku usugqoke nebhulukwe lami. Eish le blue ngikhandela lapha ko drop le blue lakho le blue. Phela kuhlala into zami nje kodwa. Ubuthi laba wena. Ukuthi khona omunye mhlawumbe ofana nawe. Eish. Ungagqoka nanabo ama slippers la. Thatha ophaqa. Eish. Ngoba la thatha ophaqa. Ngifuna ekhaya mina. Isekhaya la ngiyakutshela. Akusekhaya. Noma silethe umndeni wakho nabo beze la behlale sihlale sonke. Bayazi la. Cha. Esingababiza nabo beze sihlale nje sonke sibe one big family. Eish. Ngikhala ngani? Ufuna ukwehlisa? Ngiyaxolisa mani bhuti, ngiyaxolisa mani bhuti. Hawu, ususebenze kangaka wakhanda nalana amakhethini walungisa izinto usuyaxolisa. Eish. Ukhona umuntu okwaxolisa engakaholelwa. Cha. Uzosebenza kanje vele wena uzolungisa izinto bese uyaxolisa. Eish. Cha. Kanti awungitshele kahle antwana woneli. Eish. Ngicela ngicela ikhuluma ecingweni lento ngicela kumane ngihambe. Eish. Angikaze ngikhulume nawe ocingweni. Singaye ukukhuluma sesibonene. Awugodoni mhlampe awuthi ukuxhumele la. Hlala phansi. Ufuna ukwembatha. Cha. Cha, khululeka. Ngifuna mina angifuni ukuthi ungikhumbule kabi. Uthi kwafika mina wangabe usajabula. Yabo? Hlala phansi ngifuna ukuthi ufudumale. Eish. Ngumuntu nje nami. Yabona? Ngifuna ukuthi ukhululeke, ufike nami ngikhona. Sihlala ufuna ushawa umoya mhlampe ke. Noma sithole okuphuza, uphuzani? Ngicela kuhamba. Yawudla ice cream. Ngiyayidla ice cream. Sihamba sodla ice cream sibuye. Ngenza nengane zikubone ngi-introduce. Eish. Ayikho ingane efana nawe lapha, athi kukhona okufana nawe. Fanele si-check-e naleyo zinto, sihambe si-check-e nama-DNA, senzela ukuthi mhlampe uyisihlobo ngempela. Eish. Eish. Singakubukeli kude kanti umuntu wasekhaya. Eish. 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 Khona okuhlushwa amehlo lapho kwami okuncane. Eish. Uyabona ngashare nama-glasses. Eish. Ngivathi ngisudelwa imbuzilwane. Ini? Ngivathi ngisudelwa imbuzilwane. Angisakuzwa. Ngithi ngivathi ngisudelwa imbuzilwane ngiva ngalo mtimba uyaqhaqhadela. Usukaphi? Usuka eSwatini? Eswatini. Uze kanjani la eSouth Africa? Angithi bengilovakasha bhuti wami ngiyajika. Ngeke ngithi mina ngicela kubuyela ekhaya. Uzovakasha la ekhaya? Hawu, saze sabaluleka. Hawu, kusuka umuntu le eSwatini mina ngazi uzovakasha la ekhaya. Eish. Hayi, ngiyaxolisa. Ngiyayisola. Ikhona kodwa i-passport? Ikhona i-passport. Lapha ngenzela ukubekela kahle njalo ngoba iy'khwama zakho ubeke kuphi? Lapha angikaphathi khoma, ngiyajika mina. Oh, buwazogqoka iy'ngubo zami. Kodwa phela akulutho ngoba siyalingana nawe futhi, ngoba ngisho ukuthi nje you one of us. Eish. Ungagqoka naye ne-jacket, athi uyagodola. Eish. Athi ijacket yami le. Eish. Sanda, ngiyaxolisa mfethu. Ukwangena engutsheni. Angingase ngangena ngikutshela, angingase. Awuzongena. Ah. Awuzongena namhlanje. Ukhululeke, ngifuna mina ukhululeke. Usudlile kodwa. Bese ngidlile. Awusengithi ngiyahamba mina. Khumbula udla. Awusengithi mina ngiyahamba. Hayi, ungajahi, ungajahi. Ungajahi, ngizokuhambisa mina. Noma ngifuna ukuhanjiswa omake. Uyangajabula ngihanjiswa ngimama cause ngithi ngingadina vele mina. Oh, nami usuyangazi kodwa phela. Wazi yena kakhulu. Angadina kakhulu. Hayi, khululeka. Cha, khululeka. Awungakhali. Lena indoda ayikhali. Hayi, kuzolunga. Hayi, ngiyabonga mfundisi, sengiyahamba. Hayi, khululeka, hlala. Athi kududuzela ukuthi uhlale. Sengiyahamba, Ah, khululeka. ngiyahamba. Thatha nali iBhayibheli. Lokududuza. Sana mina ngikakuhamba. Hambe nalo. Hayi. Ngifuna ukuthi ulifunde nje. Khululeka. So, how is the experience so far? Ngoba mangifasa ngaphuta cha, kufasekile. Kufasekile. Yebo kona bese kuchachachachekile, but angifasile. Sekuchachachachekile. Yeah, sengifasile. Fasa. Yeah, ngafasa. Yes. Fasa wena. Kanjani nje ngingabe kakhulu ngala. Gxile ngala. Yeah, but ngifasile, hayi sengifasile. Fasa. Lana nje lana kude kumakhethe aphinda nihluphe lokhu sengifasile, yeah. Fasa. Ya, ngafasa. Yeah, so ngiyongithatha bhuti, mina sengicede ngudele, sengicela kuhamba. Sawubonana, anti inombolo yakho ikhona. Hayi, khululeka, khululeka. Ungajahi phela, wasuphuthuma. Nami angakahambi. Nami bengiphuthume eGoli kodwa sengibone wena. Ngiyabona uzokwazi ukuphila nawe. Angithi mina ngenzela ukuthi wena la ingane zikujwayele. Uma ngekho kuye wena emhlanganweni wabazali. Uyongimela. Manje mawusheshe uhamba ingane engakafiki. Ubusungenile onke amakamera. Cha. Fanele ngingenise onke amakamera ubone yonke indawo. Manje ngitawuhlala azobe ngini. Nakusasa. Hayi, mina ngifuna ngijike namuhla. Ngifuna ngibuyele eSwatini namuhla. Ah, sekudlule manje, sekulate. Manje sitawulala Uzwama kanjani? ngani? Sitawulala kanjani ke? Sobona singalala sonke la. Mhla nilala kanjani kanti mkhulu lo mbhede. Ubuka wazi kuphi la? Good. Se-South Africa la, wazi kuphi? Oh, uyabuka phela, yazini ngingakuhambisa nami ngikubukisa iy'ndawo. Shaya umoya, ungabe usubuyela eSwatini ungazi lutho la. Wazi la endlini kuphela. Buka nami cishe wangangibona. Ngiyaxolisa ngathi endlini yakho ngekho bhuti, ngiyaxolisa bhuti. Uyabona i-punishment yakho. Awufuni usishoti. Thatha iselfie. Singashutha, Ndothi ungangikhohlwa nami. singashutha. Nami ungangikhohlwa. Ngiyakubona ukuthi hhayi ngoba uthuke usurprisekile. Smile phela. Yebo. Saqhaqhazela isimile sakho. Ungalindele. Ngicabangisa kulo. Surprisekile. Hhayi, uzosithola. Ngizosithola ungitheke. Ungayidelete le thombe. Hayi, sesishuthile abantu bafana. Sane ngihamba. Hayi, uzophuma umnyama. Uzophuma umnyama. Kodwa yazini asihambeni sishaye umoya. Uzohamba nami yena. Asimshiye umali. Uzobe umbone vele kade unaye imini yonke, angithi. Ah. Asihambe sishaye umoya, kukhombisa iy'ndawo la. Ufuna ukubonaphi? Awazi. Usuwazi, uzowazi zonke iy'ndawo manje. Hayi, indaba kamake. Uma ah wenzani manje simonyo? Wenzani ubani usimonyo ubani? Usimozi, Usimozi eh. Hayi ngiyabaleka. Wenzani manje? Hayi bengibaleka futhi. Usujahile. Ngehliswa ngadebhisi. Hayi khululeka, khululeka. Hayi. Zinjalo vele ziyashelela. Angiyoba sengiyahamba mina. Hayi khululeka, khululeka. Hayi siyahamba vele nami ngiyahamba. Ithi songena emotweni manje.